Sanibonani MC Menzisitolo. Namhlanje ngifuna ukukhuluma ngodaba olunzima olwenzeka ngo-2005. Engikholwa ukuthi abantu abalwenza nabo sebekhohliwe uma kukuthi imiqondo yabo ngesikhathi benza lento yayingenakho ukuthi umthelela wayo uzoba ngakanani, uzohamba ibanga lengakanani. Cabanga ukuthi sebekhohliwe uma nje emqondweni yabo babengazi ukuthi lento abayenzayo umthelela wayo uzohamba ibanga lengakanani. Cabanga sebekhohliwe. Kodwa uma babe aware ukuthi lento abayenzayo izoba namthelela muni, basalwazi lolu daba engikhuluma ngalo lwenzeka ngomhla ka-31 December 2005. Kuzoba uNew Year ebusuku singene ku-2006. Lapha eMsinga ePhomoroyi endaweni yaseHlanganani kunomuzi wakwalanga lapho. Kulo muzi wakwalanga kwakunentombazane khona ekwakuthiwa uFakazile uLondiwe Fakazile Ximba. Leyo ntombazane kwalanga kwakusekhaya likamama wayo, kwakusekhaya kogogo wayo, ngoba yona yayizalwa intombazane yakhona. Leyo ntombazane empeleni kwakusekhaya komama layo le ntombazane kwalanga le ngithi iwuFakazile Ximba kwakusekhaya komama layo. Kushuthi la yayikhula lo mamncane bayo ababilingana nayo, ngoba yona yayizalwa usisomdala wala ekhaya. Uyabona ke emakhaya nje niyazi nani ukuthi uma usisomdala mhlawumbe washeshwa wathola ingane ezincane zakwabo kuyenze uthothi seyicishe ilingane nengane yakhe. So zithi ikhula nje zikhula zingontanga, kodwa zibe zithi le eyalosisomdala ibe ithi mamncane kulezi. So ke lo siswakalanga le ntombazane yakwalanga yayisikhulile, ikhula lo bamncane. Igama la kwakuFakazile, kwakuLondiwe Fakazile Ximba, ngoba yona ubaba wayo wayengokwaXimba kodwa ihlala ekhaya konina kwalanga. Le ntombazane ke kwenzeka yasebenza lapha, yakhona isitolo ekuthiwa ikwaMashiya Mfene lapha ePhomoroyi edrobheni, sisekhona namanje. So yayisebenza kuleso sitolo, isebenza nomamncane bayo balakwalanga. Kwakungokhoni langa nozolanga, labo mamncane basekhona namanje. Kungamantombazane nje angontanga, bangontanga. Uyazi ke phambilini umuntu wayithi mayisebenza esitolo sebenza nje noma kuphi, not esitolo kuphela. Bakufanele makuvela isikhala wayilanda umuntu wakubo. So nabo ke bagcina besebenza kanjalo lapha kulesi sitolo kuthiwa iMashiya Mfene. So ke le ntokazi ekuthiwa uFakazile Ximba kwahamba ke yayisinengane ezintathu. Lezi ingane ezintathu yayithole kobaba behlukene, zazinezibongo ezihlukene ngokuhamba kwesikhathi. So ke kuthe isasebenza le ntokazi esitolo kwaMashiya Mfene, yona ke phela nje obila ekhaya nje kwalanga, isize yazala nezingane nayo ayifani nalabo mamncane bayo, ngoba omamncane bayo laba kukubo la ekhaya, yona kusekhaya kunina. So inhlalo nje ikanjalo. Njoba besebenza la esitolo eMashiya Mfene, labo mamncane bayo ababili baganga la esitolo, baxoshwa, yasala yona yaqhubeka yasebenza.
phambilini kumuntu wayethi mina nje ubaba wayesebenza esitolo kwaMnqandi eshayela ama-truck akhona ngabo 1993 4 5 kodwa inkomo ayithengayo angazi ngaka inyanga nenyanga ubaba wayehola 900 rand ngenyanga around 93 4 5 kodwa inkomo ayithengayo angizazi ingaki ngoba wayithenga inyanga nenyanga. So ke nalo sisi okuthiwa ufakazi wasala waqhubeka omamncane bakhe sebexoshiwe la esitolo, waqhubeka wasebenza kwase kuthi ngenxa ukuthi yena unane pressure yokuthi la kwalanga ekhaya konina usehlezi usevela usenezingane zo3 ezalo ngobaba behlukene. Kwase kwenzeka nje endaweni kwesinye isigodi nje izigodi ezakhelene ekuthiwa kwaMsitha, kwase kwenzeka kuba nothisha kwakuthiwa uthisha uSithole. Kwenzeka kwaba nothisha owayesuka kuleyo ndawo eseyofundisa ngapha eDande. So wathi mayesuka kuleyo ndawo kwaphoqa lo thisha ukuthi edayise umuzi ngoba wayesehambe seyiDande. Wayeselomuzi ewudayisela le ntombazane ekuthiwa ufakazile Ximba yalapha yakwalanga. Yawuthenga ngoba yona yayisinezingane ezintathu inaleyo pressure, yawuthenga yawubiza ngokuthi kukwaXimba, yayisihlala khona nezingane zayo ezintathu usondelena kukho kude bayazi abantu bangakhona. So ke yaqhubeka kusho angazi ukuthi yawuthenga ngamalini le ntombazane lo muzi kulothisha, kodwa kusho ukuthi uyazi nawe emakhaya kwaxoxiswana. So ke ihlala nje yayisihlala ke la kulomuzi wayo osemsitha lo yawuthenga kuthisha. Yayisithola istepfather indoda, kusho ukuthi stepfather einganeni yayisithola indoda. Leyo ndoda kwakuwumfana futhi Majozi kwangeyaseMnambithi, khona indawo ethiwa ise-8 Val ngapha eMnambithi kwangeya lapho. So le ndoda yaseMnambithi yayisihlala nale ntombazana, yayisihlala nalo mama lo ufakazile Majozi, yaba ubaba la ekhaya, yaba ubaba nje wala ekhaya. Bayalwazi abangasemsinga lo daba basePhomoro ilapha ehlanganana. Yaba ubaba la ekhaya lensizwa. Kwaqhubeka isikhathi kwase kuthi ngo-2000 umuzi yawuthenga ngo-2004 lo sisi ewuthenga kuthisha, wayesihlala nezingane zakhe. Kwahamba isikhashana wayesethenga imoto iCressida nje ehlazo. Utheme esethenga imoto kwase kuvuka izinkulumo zokuthi lapha komamncane bakhe labakwalanga laba esebenza nabo esitolo kwaMashiya Mfene, kwase kuvuka izinkulumo zokuthi ufakazile loya osethenga imoto nomuzi nguye owaxoshisa labo mamncane bakhe esitolo emsebenzini lapha esitolo kwaMashiya Mfene la ababesebenza khona. Kwavuka nje lokho, lezo nkulumo zavuka esethenga imoto nomuzi lo sisi lo esehlala lapha nezingane zakhe, esephumile la kwalanga wayohlala nezingane zakhe ezintathu lapha ya. So ke mayihlezi ke la ubaba wala ekhaya sekulo mfana futhi Majozi. Lo mfana futhi Majozi wayeselanda enye intombazane yakwaXulu ngapha eMnambithi ngakubo, wathi ayizosiza la ngoba lo fakazile lo mama wala ekhaya izingane zakhe zayisencane lezi ezintathu zayisafunda isikole. So base belanda intombazane yakwaXulu ekuthiwa uthenga Nxulu yangapha eMnambithi ukuthi izosiza la. Inhlalo ke yayinjalo ke. Kwase kuthi ngo-2005 ngomhla ka-31 lo fakazile lo nomamncane bakhe laba abangontanga bakwalanga babehlela ukuthi unyuye bewukhuzele lapha kwalanga eKhakonini. Vele phela uyaya nakhona kwalanga ayikhinkingi. Kwahlelwa ukuthi unyuye shutho mamncane bakhe bathi no, unyuye asizodlela la ngakithi lapha ekhaya, asizodlela lapha ekhaya. Wavuma naye kwaba kuhle phela, ngithi ayikho phela into yonakele. Izinkulumo lezi zokuthi omamncane bakhe ubaxoshisa emsebenzini
kwaba into nje engazange nakwe yabo khona into ekikhulunywa endaweni ningayinaki. Kushuthi kwase kuthi ngomhla ka31 ngqo ngomhla ka31 December 2005 wayesebenza umama lo uFakazile Ximba wayesebenza mayivuka ekseni utshela izingane zakhe lezi ezintathu uthi ke kulezi izingane zakhe ingane zami uma ngibuye emsebenzini angizukubuyela la ekhaya ngizobuyela ngale ekhaya komama kwala so nani ngicela ngabo 5 nisuke la niye khona kwala ngoba unywe sizodlela ngale noma mncane bami ngale nomndeni nje unogogo nogogweni so ngizophuma mina emsebenzini ngihlele kwala nanga impela kube njalo zincane lezi zingane zintathu kodwa zincane ziyelamana nje zithakwizala kobaba behlukene wayezama lo yamama wayezama empilweni wayezama nje ezamile izingane zakhe ithi ke lensizwa esichazela lo ndaba ezalwe lo mama uFakazile Ximba yayisencane ngalesa sikhathi ithi baba base besuka ke la kwaXimba kulomuzi wakamama wabo baya kwalanga bobathathu base bebofunga lentombazane eyayisiza la ekhaya le eyayilandwa istepfather le eMnambithi kushuthi bawu4 basuka baya kwalanga ngabo 5 nje ntambama ngomhla ka31 basuka baya kwalanga mabefika kwalanga bafica umama wabakekho kanti bethe kubona uzoshesha buyi sebeyabuza ke gogo wabo hawu gogo umama muphi ngoba ubethe sizomfica thina la uthi kugogo walezi ingane hayi umama wenu kade buyile usheshe wabuya nje cishe ubuye ngabo 1 kanje kodwa futhi sebephindele emuva sehambe noma mncane bakhe baya edolobheni bathi bayothenga ezinye izinto ezishodayo omamncane bakhe ahamba nabo ilamantombazana la ekhaya kwalana la okuyiwona okwake kwaduma ukuthi uwaxoshise emsebenzini lo Fakazile lo uhamba nawo ke amthatha labo mamncane bakhe bayedolobheni ngomhla ka31 hayi zihlale ke ingane idlale ke egcekeni ke zidlala egcekeni izingane zalo mama zidlala nezingane zala ekhaya phela ikhona nezingane zala ekhaya izingane zabo ozono khoni bala ekhaya nezinye nje kuhamba isikhathi kushaya u7 ayilezi lutho mamncane noma walezi ingane uFakazile akabuyi bese kuthi emva kwesikhashana befike labo mamncane ababili bala kwalanga befike labo mamncane okungozono okhoni bafika nje bese sibabuza lezi ingane zalo mama lezi ezisuka kwaXimba ezisuka ngale kuloku emzini kaFakazile seziyabuza zithi uyazi ke nawe izingane umama waze tohoza uma kuthiwa nje umama usedolobheni mayibuya nje showcase uzobuya namaswidi yabo so kuhlale kunaleyo nto ukuthi umama akabuya yabona mayiqhamuka nje igijimeze kuyena so kuhlale kunaleyo nto ziyamgada futhi umama ukuthi usebuyileni kancane ziyabuza akabuyini so kwakuyileyo nto ithi ke lensizwa bese maqhamuka labo mamncane bakamama wayo ithi bese iyabuza kubona ukuthi hawu umama uphi ngoba kuthi uhambe nani uthi ugogo uhambe nani umama uphi bathi ke labo mamncane hayi umama wenu sidukelane naye edrobheni samshiya so useyogibela imoto elandelayo hayi zihlale ke izingane kuhlale kubonakala kuhamba isikhathi sebamnyama nje ebese lentombazane okuyiyona efike nalezi ingane le esizayo lapha kulo mama uFakazile ebese ithatha ifoni yakhe ngoba yayinefoni yona ngoba yethi kuphela kubandadlana yona ebese ithatha ifoni ifonela umama walezi ingane uFakazile lo okuthusa le dolobheni lo kuyena owayesasebenza kwaMashiya Mfene osethenga umuzi nemoto
lo kuyena futhi ukuthiwa uxoshise labo mamncane emsebenzini. Lengane ke esizayo lapha ekhaya lakhe lo bese yamfonela ithi hawu mama ukuphi ngoba nabo mamncane bakho okhona nozosebebuyile bathi badukele nawe drop. Uthi ke lo mama ngisesitolo eMzamela, isitolo ke sise leso sitolo sisephumori sekhona namanje. Uthi ke lo mama ngisesitolo eMzamela, mamncane bami okhoni bangivele bangibalekela, angazi bangibalekele kodwa sengifonele ubabwenu ngathi akazongilanda la. Mayethu ubabwenu ke usho stepfather lesawa majozi abahlala naso ngale emzini wakhe lo mama, bese izihlala ke ingane. Uthi ke lo mama ayikhululekani ngiyeza sengifonele ubabwenu ngathi akazongilanda la esitolo eMzamela. Nawo impela ke stepfather sithatha umngani waso owayekade eyisosha khona lapha endaweni umzethwa kaXimba. Kushuthi lesi stepfather ubaba uMajozi lo kushuthi ke ubaba uMajozi waye umngani kaSibari wakhe ngoba umzethi Ximba njengoba bese ngishilo ukuthi waye ubhuti wasemndenini nje ukaFakazi leXimba. Istepfather ke sisuke naso siseyindaweni zaso angithi kwakunywe phela. Sisuke istepfather la esasikhona sithatha umngani waso benyuke besitolo eMzamela ePhomore edrobheni kuseduze benyuke ngenyawo ngoba imoto yalo mama yayisekhaya kulomuzi wakhe lo wakaXimba ekade sanda kuthenga endaweni yaseMsitha. Yazi ke kudala imoto akufani namanje, kudala zayiphuma nje ingane idwebe ziyela ayithunywe khona imoto ikhona egcikeni, it's either yayishoda ngomshayeli kwesinye isikhathi or nje kwangajwayelekile uhamba imoto eyihamba ngoba nakho umuntu emsebenzini ebanga elide imoto nje yayihlala. Bamajozi lethatha umzethi besitolo eMzamela befike bemthathe lo mama uFakazile lo kuyena oshiwe othi yena ubalekelwe ngomamncane bakhe lapha edolobheni. Ngapha kwalanga omamncane bakhe bathi badukelene naye edrobheni. Umfana futhi Majozi stepfather salezi ingane sifike simthathe lo mama esitolo behambe bayaphi manje baya kwalanga la kuyohlukaniselwa khona unyuye baye ekhaya komama wakhe lo mama kwalanga la okukhona khona izingane zakhe. Ithi ingane yalo mama, ithi ingane kaFakazi leXimba le yayincane ngalesa sikhathi, ithi bathi behlezi nje kwalanga belinda umama wabo. Angithi makunyuye ngabo emini nje ngisho nangabo 12 ngabo 5 12 1 2 uyayizwa kancane manje kuqhuma ama cricket, izingane eseziyawaqhumisa ama cricket kodwa nje occasionally thola yaqhuma after 10 minutes aseyaqhuma nalapha ya futhi ke ngalezi ikhatha engemaningi ama cricket. Ithi ke lengane bathi behlezi nje egcekeni la walanga bezokuqhuma ibhamu ngendlela eyisimanga, kwaqhuma ibhamu kwacaca ukuthi okay ngaphambi kokuthi kuqhuma ibhamu ithi lengane yayihleli nomunye wala ekhaya, yayihleli nenye intombazane yala ekhaya ekanye nomamncane laba nje ihleli nabo la ithi lengane wathi ibhamu engakaqhumi yavele yathi le ntombazane le ehleli nayo la igcekeni yavela athi awuthi ngingene endlini into engaze qhunyelwe izibhamu zingakaqhumi futhi ingakaze ukuqhuma, yavela athi awuthi ngingene endlini umuntu engaze qhunyelwe izibhamu. Uthi ke lo mfana wanga understand lokho, wanganaka nje phela yena ulinde nje umama wakhe ukuthi mayibuya nje umama wakhe kusho bajabula ebanikele kwa ebanika khona. Uthi ke lo mfana kwathi nje emva kwesikhashana bese egcikeni bona nezinye ingane bedlala nje kwase kuqhuma ibhamu ezazikwalo muzo walanga
kwaqhuma ibhamu la ezazi komuzi lo owasekhaya komama wakhe njengoba behlezi la egcekeni belinda umama wabo kwaqhuma ibhamu kwacaca ukuthi ayikhona akuwona ama cricket la kwacaca ukuthi akuwona ama cricket aqhuma ibhamu kwa wonke umuntu wayela egcikeni bangena endlini bayivalela endlini abanye bangena la abanye babevele besendlini khona lapho kwaqhamuka umzethi Ximba lo behamba ne stepfather waqhamuka sengena nevala umzethi Ximba wangena naye ebakazi uthi ke lo mfana bona njengeyingane abagijimanga bayongena endlini bama nje egcikeni ngoba babengazi phethu kwenzakalani bama egcikeni kwathi zisanda kuqhuma nje ibhamu seyiqhumile kwase kuqhamuka enye insizwa emnyama nje izongena esangweni yangena lensizwa iphethe isibhamu ngesandla yangena lensizwa yayongena kwenye indlu okukhona kuyona omamncane bakamama wayo labo mamncane ekade behambe nomama wakhe beye edrobheni lensizwe ephethe isibhamu isuka lapho kuqhuma khona ibhamu ezasikomuzi isuka ezasikomuzi lapho eqhuma khona ibhamu yenyuka lensizwa yafike yangena endlini enomamncane bakamama wayo kwayisikhashana yaphu wayibona angithi emakhaya noma ugesi ungekho kumnyama kodwa manihlangana nje nomuntu ebusuku uvela umbondo obani lo niyabonana nje ngalezi ayikhathi ugesi ungakabikho nanibonana nje umuntu bayiqhamuka usibanibani lo sibanibani uthi bayibona lensizwa ukuthi insizwa kwasithole eMumbe khona into kuthiwa iseMumbe insizwa kwasithole eMumbe le kodwa noma bangabi isho kodwa babona ukuthi ngathi usibani bangathi insizwa kwasithole yangena nesibhamu kushuthi akazi ukuthi yayenzani komamncane bakhe komamncane bakamama wayo yaphuma lensizwa yahamba kwase kuthi emva kwesikhathi ke umphakathi usuphuma ke usufuna ukuyobona umphakathi ukuthi ibhambe iqhubelana uthi baya ke basondela uthi mabesondela labo mamncane bakamama wakhe bakuphuma kuqala futhi kusho lo mfana lo bakuphuma kuqala baya esigameni endaweni yesigameko kwafike kwakhona into engathi bayayicosha lapha bayayicosha bayifaka kuplastic bayacosha bayabuka lapha bayacosha uthi wayitshela ukuthi ngabe bacosha imali ngabe kwenzakalani umphakathi omningi ungakafiki bacosha uthi lo mfo hayi bafika abantu mabethi bayafika nazi idumbe ezimbili idindilizile sikamama wakhe lo mfo uFakazile Ximba lo sebenza esitolo imali lo kade ethenga umuzi nemoto lo sebenza esitolo eMashiyemfene nestepfather bafile sebefile ayikuqhuma isililo uthi nabo bekhale makuthiwa umama wenu bambona phela umama wabo khaliswe nangamathoshi labambona umama wabo ushonile kukhalwe kanjalo ke ashone kanjalo umama walensizwa uFakazile Ximba umzethi mayisechaza lo ongene necapha uthi umzethi laba abantu bengihamba nabo usibari lo nodadewethu kade silanda udade ngifone ngithatha usibari besilanda udadewethu esitole eMzamela sabuya naye bengihamba ke mina phambili bona beza ngemuva uyazi ke makusuke kunywe umzethi Ximba lo wayebaqhelela nje ispace sokuthi makukhona abafuna ukwenza kushuthi njoba kunyuye bekwenze zithandani phela lezi uFakazile Ximba nomfana futhi Majozi stepfather bazithandana so uthi ke ngithe nje sengizongena la ekhaya sengizojaha sengithi vele ngiyangena la ekhaya bazongifica vele kwaqhuma ibhamu mangithi ngizaqhuma ibhamu ngezwa bekhala bethi lekelelani ngabona ukuthi idutshulwa bona ukuthi nami ngabaleka ke ngangena la ekhaya njengoba nengibone ngena nezivalo so ke ngakusasa umama walensizwa uFakazile edutshulwe ngayizolo ngakusasa imoto uChris Duhlaza imoto yalo mama yayisihamba lo baba uSithole yayisihamba uSithole lo okuyiyena lo Sithole okuyiyena lo Sithole okuyiyena ubesolakala ukuthi ngathi nguye lo ngene ngathi nguye lo ngene neephethe isibhamu
lo besolakala ukuthi ngathi uyelo ungena ephethe isibhamu wafike wangena endlini yomamncane. Imoto kamama walomfana ngakusasa abazi phela bona abazingane. Imoto yalo kamama wabo bayibonisa ihamba usithole abazi ukuthi kanjani ehamba ngayo nje ngakusasa. Uthi lo mfana kwathi eviki nje ngakangcwatshwa angithi yabona umuntu mayishonile ngoba istepfather sathathwa sasiwe eMnambithi. Istepfather sasiwa kube eMnambithi sangcwatshela khona. Uthi ke lo mfana angithi umuntu mayishonile into zakhe ziyathathwa ibekwe ndawonye. Uthi ke lo mfana impahla kamama wakhe ke zathathwa zabekwa ndawonye. Kwathi khona lapho zaduka ikwaduka iselfoni kamama wakhe. Ngenhlanhla kwasheshe kwabonakala ngithi njoba kugcwele abantu nje. Kwasheshe kwabonakala ukuthi hayibo. Ifoni kaSibanibani ifoni kaMufi ayisekho. Nangempela uthi ke lo mfana makubonakala ukuthi ifoni kaMufi ayisekho ifoni kamama wakhe bese kubuzwana ifoni kaSibanibani iphi yabona kubuzwana egcekeni. Uthi khona lapho kubonakala ingane yakwalanga ekhabo mama kamama wakhe lo mfana ngale kwalanga. Kubonakala ingane yakhona isigijima phesha igqoka ivest ehlaza ibheke ngasedolobheni ibheke ngasesitolo Tex igijima. Uthi uyabona ingane mayigijima kukhona into eyiphethe noma igangile iyabonakala ingane ephuma egangeni ukuthi kade iganga lengane. So ibonakala lengane indlela egijima ngayo ngaphesha ukuthi ngazi ukhona into ebaleka nayo. Bese imenyezwa lengane beyimemeza imenyezwa ngabantu abadala. Hey Sibanibani ingami lengane kuze ngimenyezwa abafana abangaphambili. Kuthiwa vimbani leyo ngane beyivimbe labafana lengane. Eyawashezi yona kodwa kusekhabonina nawo lakwala. Njoba ngisho ukuthi lakwala ingane zaziningi. Beyivimbe labafana lengane beyibambe. Mabethi bayibona iphethe ifoni Motorola. Mabethi babheka ifoni yalo mama oshonile ifoni kaMufi akakangcwatshwa. Ifoni kaMufi. Uma sibuzwa ingane ukuthi le foni uyisaphi uyithathephi ithi ke le foni ithi lengane le foni nginikeze uSibanibani. Lengane isho mayithi le foni nginikeze uSibanibani isho lo okuthe sekuzokhala ibhamu wathi yena ngesikhathi ngelanga okudutshulwe ngalo ufakazi leXimba khona lo wathi awuthi ngingene endlini ungazi umuntu edutshulwe izibhamu angazazi. Ifoni ke ithathwe uye lo wayinika lengane ithi ingane nginike uSibanibani ifoni mina. Yatholakala kanjalo ke ifoni yalo mama. Wangcwatshwa ke lo mama. Emva kokungcwatshwa ke impilo yalezi ingane zalo mama angithi usefile lo mama sefile stepfather kusho ayisenabazali. Ithi ke lo mfana babuya ke ngoba bazingane base bezohlala kwalanga ke futhi manje la umama wakhona ayiba kubo base bezohlala manje la ekhawonina kwalanga. Isikhashana lo muzi kamama wakhe lo mfana uthi wathathwa akazi ukuthi kanjani njengamanje lo muzi ukhona usekukwangema manje wathathwa abantu bakwangema akazi angithi babe zingane ngalezi ikhati akazi lutho yena lo muzi ukhona from 2006 lo mfana njoba bebathathu nje kwabo impilo yaba ayikazi iphinde ifane uthi mayengichazela useze wazama kathathu ukuyibulala ngoba wasuka lapha ePhomoroyi ehlanganani wayohlala komnyumuzi wacebe khule emsinga emahlaba walusa inkomo zakhona wakhula lo mfana wakhula njobe bekhula bezingane zalo mama ezintathu weli ke enye yashona ngo2016 ukhula manje uhlukumezekile umama wakhona obeyitohoze zama ushonile wakhula kwabuye emqondweni ukuthi hayi man yabo umama ufe kanjani maye seyiprocessa yonke lento eseyiprocess semdala
uyambona lo baba wakasithole okwathi umama wakhe kade efeng ukhona lo Mr Sithole lo wasembumbe ugana uMabuthelezi wasemahlaba ukhona iyamazi lensizwa loButhelezi kodwa loButhelezi akayazi yona akayazi loButhelezi ngoba kwayikuseyingane nje kushuthi bathatha mayisi processor lensizwa ukuthi umama wayo wakhe luzungu wabulawa ebulawela ukuthi uxoshisa omancane bakhe emsebenzini ithi lensizwa mayisibuyisa kahle umqondo omancane bakhe umama wakhe washishwa abuye emsebenzini ngelanga kwakufanele abulawe ngalo la ngomhla ka 31 December 2005 washishwa abuye emsebenzini wabuya early kwase kubonakala ukuthi yazi lo muntu lo sebuye early emsebenzini indlela komshaya eseko asiphinde simkhiphe futhi simuse edolobheni sifike simshiye esweni beyinkabi ngoba umzethi mayesechaza ukuthi lezi inkabe zadubula ufakazile eximba nestepfather zayilokhu isuke nabe esitole emzamela zibalandela kodwa benganakile zathi baseyibona ukuthi sebezongena kwalanga zabonda hayi mabengena la phelile ngeke siphinde sibathole zasizomthatha khona lapho so ke uthi lo mfana uyabona futhi ukuthi ngesikhathi kusanda kwenzeka isigameko laba babecosha into engathi imali lapha okwashonela khona umama wakhe uthi useyabona kushuthi babecosha amagobolondo ngoba usemdala phela bayiseyiprocess into uthi kushuthi babecosha amagobolondo ngoba kwathi mase kufika amaphoyisa bonke bathi asazi akekho ngisho wakhuluma indaba ukuthi khona ubhuti omnyama ongenela ePittsburgh akekho wakhuluma leyo nto nabo babezingana bayikhuluma ngale nto uthi ke lo mfo seke wazama ngisho nakathathu ukuyibulala uke but wayesebuye lo mqondo ukuthi no angithi ngifa nalaba bantu laba ababulala umama nabo sebefile yabona ke mawusuku ufuna uyohlasela ngakini la wakhulela khona ayikho into elula nje uyohlasela ngakini uyobulala nje umuntu ngakini la usuku ukhulele khona ngoba usuke wazi ukuthi yazi mangifika la ngizokwehla ekuthini ngehle ngasikhatsini ngizowela la ngikhuphukele kulo umuzi masiqhuma isibhamu umuntu ongakhuluma usibani bani akekho uhlala eGoli la kuhlala isalukazi sodwa indawo yangakini nje usuku uyazi clean in and out bazama ke njengamanje bazama ukwakha umuzi nezingane zakubo ke nezingane zakho senezingane naye lo mfumo sengiyambuza ke ngithi mina manje mfowethu uma ngingahle ngikusize mina ukuthi uyobulala laba bantu uthi babulala umama wakho ngoba uyabazi udaba lwenzeka phambi kwakho ngithi ngoba ingane ngoba uyabazi nalokuthi bahlala uyazi makubo basekhona bonke ngithi mina bangahle ngikusize ukuthi uyobulala laba bantu ufike ubabulale uzovuka nomama wakho uthi angeke avuke ngithi mina yini ongayenza kulaba bantu engenza ukuthi umama wakhe evuke uthaya ayikho sengidlalelana uyabona mukwathatha isinqumo sokuthi ngoba nobungenzani umama wakho ngeke savuka futhi nalabo bantu laba ababulala umama wakho basazoyifela nabo basazoyifela one mubabulala uzothwala icala nje lokuthi wena usunomphefumulo usunemphefumulo ehlezi kuwena ngoba phela mubulala umuntu umphefumulo wala umuntu ungena egameni lakho ukuthi wena wambulala lo muntu mhlawumbe uyolithetha icala ngoba imphefumulo ese lemphefumulo ekuthina sibolekiwe inomnikazi uyofika uchaze umnikazi wemphefumulo ukuthi wawumbulalelani lo muntu ngoba noma babulala akukhona akuwona umsebenzi wakho ukuthi njoba babulala umama wakho lo mphefumulo womama wakho kwangewona wakho ukuthi wayekuzala kwangewona wakho yibo kufanele befike bechaze phambili mhlabefa ukuthi umama wakho babembulalelana wena bayeke ngoba uzothi yabobulala uboshwe ebese izingane zakho lezo thunazo nalomuzi onutabalasaya enizama ukuvusa ebese ungavuki izingane zakho bese lolusizi nama sufferings wena usudlule kuona luzophindwa kasikhombisa ezinganeni zakho ngoba musuboshiwa ayikho into uphinde uyisize ayikho into ophinde ube usizo ngaye ezinganeni zakho musuboshiwe yabo musuboshiwe ngaphakathi ejele uphenduka isithinzi uphenduka ithuluzi lelanga impela
ngayibona ukuthi iyezwa ngoba futhi nakuba kuze kube manje ngoba iyaqala 2018 2019 ukuprocessa kahle yonke into isikhulile ngenhlanhla wayeseyithola ichannel yethu wayibuka okuningi kuze kube uyabhoboka kuze kube uyabhoboka manje ukuthi no akake sithinde ikhulume nathi mangikhuluma nabantu ke kuyangihli kahle mangimtshela umuntu ukuthi hayi musu uyophindisela ngeke ukusize ngalutho kuyangihli kahle lokho bayibethi ngeke abanye bayibegcine bengigolozele nje phela kuyibona ade bengifonela sikhuluma abanye ngize ngimithane nabo face to face ngibatshela ukuthi yazi ukuthi mawungahle uhambe wephi uzoboshwa mawusuboshiwe uyongikhumbula ususejele ngoba ngabe njengamanje ufocusa ekuthenini ulungisa impilo yakho nezingane saluswenzele izingane zakho ngoba lento ukubulala umuntu ngenxa ukuthi ubulala umfowethu ubulala umama wakho ngeke ikusize umphefumulo obungumama wakho akuwona wakho unomnikazi wawo owuthathile uyena oyofika echaza uyabona mawususejele ngihlale ngisho ukuthi mawususejele ufike ngosuku lokuqala nje ufike ubone ukuthi hawu uyazi umuntu obekufanele ezohlala la ilo ubulela umfowethu noma lo ubulela umama ngicela ukuyibamba la thank you